Wonke umuntu la ekhona unabo abantu ahamba nabo abamgadile. Umehluko, abantu abakugadile bakini bangangaba yiqili njengalabantu abagadele umuntu oyisitha sakho. Zishayana lapho ke la ishayana khona ukuthi ubani osupportwa obani behind, kodwa wonke umuntu unalo idlozi. Akekho umuntu ekuthiwa kanadlozi, noma mhlawumbe le dlozi ifuna sike siyicacise, ngoba ngiyafuna abantu bayi-understand. Uyabona, for the fact ukuthi uyaphila, khona isidalwa sakho esingaphakathi kuwena. Kumuntu khona isidalwa esimenza ukuthi aphile. Uyabona, uma usubhekene nesimo la khona usuke uhlaselwa imoya emibi, uhlaselwa zilwane, uhlaselwa abathakathi. Abathakathi abahlaseli wena, bahlasela lesidalwa esingaphakathi kuwe. Ingakho omunye umuntu azizwe abuya acobeke kwesinye isikhathi, akhathale. Akukhathele wena, kukhathele lo muntu ongaphakathi. Kufana nomuntu bengabe kuthiwa ukhulelwe, kunengane esiswini ngaphakathi. Uma ingane icobekile noma ikhathele noma injani, kuzokhathala uma wayo oyithwele leyo ngane. Umoya ongaphakathi wona okwazi ukulawula umzimba. Ngisho isilwane, baba, kuthiwa sokushaya, asiqali ngawe, siqala sishaya isidalwa sakho ngaphakathi. Ngisho inkomo uma uyihlaba, uma inethole ngaphakathi, ayifi kalula njengenkomo esuke ingenalo ithole, ngoba njengoba inethole sekunomunye umphefumulo osudevelopile osuphila ngaphakathi. Kumele bengabe kubulawa inkomo, kuqale kufe lo mphefumulo ukuze kuthule uma wayo, akunqotshwa wena. Uyabona, izitha zakho ezikuhlaselayo akuzona izitha zakho, izitha zedalwa zakho, idalwa zakho eyisuke ihlaselwa, ngoba umuntu akayiphethe, ayiphethe. Ngike ngibabona abantu nje sebeyitshela ukuthi bayiphethe abantu. Ingakho noma yinini, mfethu, I don't care ukuthi what is it that you are going through, but please never forsake your spiritual power, never forsake your ancestors, yabo. Never forsake idalwa zakho ezingaphakathi kuwena, ngoba kukuhle noma kukubi, idalwa zakho will never forsake you, bra, wherever you are. Angikhathali ukuthi emhlabeni kuzomisleadwa kanjani ukuze abantu bacapitalize from your mistake. Vele indlela yokunqoba umuntu ukuthi adidiswe ukuze anqotshwe. Uma ungakadidiswa, uma ungakamisleadwa, uma ungakaqhathwa nezidalwa zakho, kwathiwa azinto yalutho, waya kohlola, kufike kuthiwe likushiyile idlozi, alikho kuwena, kuthiwa unadlozi nje wena. Mawungakaze uhlangane into enjalo, umuntu athi kuwena idalwa zakho zonke ziphumile, ufuna uyibuyisele ekhaya, bese uyazibuza, kanti yini idalwa? Ngoba idalwa zi-spiritually attached kuwena, idalwa ziphila kuwe. Mawuphuma endlini zihamba nawe, mawubuyela endlini zingena nawe, mawuyofuna umsebenzi zihamba nawe, mawungena kwi-interview idalwa zakho zingena nawe. Ingakho idalwa zakho ufuna zibe ngaphezulu kwalomuntu oku-interviewayo. Thiwe ziphumile. Shuthi manje idala mayivele iphume kanjalo, noma usuya kwi-interview uzohamba wedwa. Manifika kwi-interview, ogada ukuthi labantu, most of them aba pure. Let's say uyocompeta nomlungu, for instance, noma uyocompeta nomuntu nje oyifundele, oclean, onga understand kwa spiritual ukuthi yini, but ongaxova xova izinto lemhlabeni. Uyabona, abantu aba pure bazokushaya kwi-interview. Wena uzoshawa yini? Wena uzoshawa ukuthi uthe before uye kwi-interview waqala kuloya muntu ekuthiwa ugcaba abagcabi, wakugcaba ngapha, uthe mayegcaba ngapha nangapha nangapha, ey, awumthembi futhi, uphinde futhi uthi, "Hayi, ngifuna ukwenza sure, ake ngiphinde ngidlule nakumthandazi lapha." Ya, udlule kumthandazi, athi, "Nasi siwasho wabanjani?" Athi, "Ngithe phuza la," athi, "Ngithe gquma ngalento." Umthandazi ubotha, "Ngifuna ukubhalansa kahle impela, kahle impela." Uphinde futhi udlule komunye, athi omunye, "Nansi intelezi." Sekobe sithathu lezi zinto osuyihlanganisile, izona ezizokwenza ukuthi ufeyile i-interview. Ngoba le mimoya oyihlanganisayo iyodwa izolwa. Sikhokho sami lapho ukhona. Izwa ngami. Izolwa ngisho ungathatha izinja ezingazani uyifake in one cage zizolwa. Imimoya engazani awuyihlanganisi ndawonye ngoba uthi ufuna ukunqoba. Nhlobo. Ngenkathi ilwa lemimoya, idalwa zakho they become inactive. Why they become inactive? It's because izibona ukuthi wena you are confused. Ayikho empilweni into ekumele ibe yisitha sakho njengento ekuconfusayo empilweni. You must never ever allow i-confusion ukuthi ikucontrole, ngoba once waconfuseka wena, uzoconfuse uhusband endlini, uzoconfuse abazali bakho, uzoconfuse idlozi lakho lalendlini, uzoconfuse idlozi lendawo, uzoconfuse ngisho uNkulunkulu. Into ebalulekile nje, umuntu ufuneka azi ukuthi mina ngihamba naleli dlozi engihamba nalo. Mina impi yami iliwa kule level. Mina impi yami iliwa ngokulawula imimoya, hayi ukuthi imimoya ilawule wena. Ayivumi leyo nto, baba. Kavumi ukulawulwa imimoya, ngoba ngelinye ilanga izokulawula imimoya. Uphuphe ngena umuntu endlini efuna ukulala nawe, iyona imoya ekulawulayo, wena ovumile. Empilweni, baba, you must be in charge. Empilweni you must take full control, full control, ukuze ukwazi ukuthi if you can manage to be in charge in your household, even idlozi lendawo lizobona ukuthi lo muntu uyasazi isitori sakhe. Ayikho into emnandi njengomuntu o-understanda nokwazi ukuma kwisitori sakhe. Into eshaya abantu emhlabeni, abantu abakwazi ukuma, bantu bantekenteke. Umuntu namhlanje uhamba nalo, kusasa ngengqinamba encane useshiya lo, usethi ngihamba nalo, asuke kulo agxume athi hayi, sengihamba nalo. Even la ka spiritual, fica umuntu ekuleli sonto, few months down the line siyalishintsha isonto, hayi, sengiya kuleli. Lamasonto, as much as nawo esave uNkulunkulu, but ingilosi zawo azifani. Ingilosi zawo zifuna ukuzenza ngcono ngaphambi kaNkulunkulu. Ifana noma uzoba kwi-organization party bese uba neward oyiphethe, ufuna ukwenza ngcono kwi-ward yakho oyiphethe ukuze upresident weqembu akwazi ukubona ukuthi iyasebenza le chap. Naka spiritual njalo, as much as bonke they are serving to God, but ingilosi zabo zifuna ukuba ngcono phambi kaNkulunkulu ukuthi thina sifike sasisebenza ngezinga leli ukusiza abantu emhlabeni. Ingakho sticka la ukhona. Into ekhona idlozi lakho, ngoba idlozi lakho, baba, you are spiritually attached kulona. Abantu angibazi bezwa kanjani, abantu mina bazwa kanjani. And lemhlabeni sisempini, lemhlabeni impi eliwa yidlozi lakho lilwa versus izilwane. Zikhona ke izilwane, ingakho ubona abantu befa. Abantu ababulawa amadlozi abo babulawa zilwane ezibahlaselayo. Ingakho ubona imoto zigingqika limala abantu. Ingakho la ukhona uphelelwa zimali, izimali zakho zithathwa zilwane, silwane. Ingakho ubona ufelwa zimoto, iy'moto zakho zibulawa zilwane. Idlozi lakho, they are trying their best to save and guide and protect you. It's just that now so confused, so confused. Wakwathandana nentombazane e-confused, namhlanje ulove it dove, you are everything, nani nani, kusasa usuyinja, usuyimbongolo. Phambi kwakusasa ulove it dove, ulove it dove, encane argument ivele ikhule ube yile mbongolo engakazi ibe khona emhlabeni. Ye baba, ye mama, lo mhlaba uyona lento esicabanga ukuthi uyiwona. Impi esibhekene nayo eqeda imali zilwane. Izilwane zisebenzisa lo muntu oseduze kwakho ukupenetrate through so that they can get closer to you. Mawunomuntu olwa naye, azimceli, automatically zifike nje zingene ngaye. Wena uzogcina uthi uxabane isithandwa sakho, kanti akusesona isithandwa sakho, sesingene umoya wobulwane. Singaxabana nawe uzuboshiswa umuntu omthandayo, akuvulela icala, baba, and you can go behind the bars. Uboshwe umuntu omthandayo, ngiyakutshela nje mina. Udayiswa abantu bakwenu obathandayo, obalwelayo emhlabeni, enivusa nabo isibongo sakini, bakudayise, bakukhulume kambe emhlabeni, unuke phu, uqhathwa abantu bakini, because iseyibonile izilwane ukuthi abandawonye but bayaxabana. Ake singene ukuze sikwazi ukufeza inhloso zethu ngabo abaxabane mo nabantu abaxabene abangabhekani namhlanje. Mawungababuza, "Nibangani?" they can't tell, they can't tell. Hey madoda, hey Xulu, thela baba lapha, babona, thela lapho ilokhuzana, ijuice lapho, i-Red Bull, mshaye ngeke ngilonge ikoko engathi ngiyachoma la. Ngilethe imfundiso ezibaluleke kakhulu. Mina angikhathali ukuthi noba abantu bangathini, uyabona? Ingakho mina umsebenzi wami ukunqobela abantu mina izimpi ababhekene nazo mina. Kodwa umuntu uma umnqobola, ayikho into emnandi njengokunqobela umuntu okwazi ukubambisana nawe omnqobelayo ngokweqiniso. Hayi ukuthi ngiyakunqobela, sekumele sihlangane edamini, siye edamini nje mhla ka-21, ngiyakulwela mina, wena uthi awuyi. 21 December siyale edamini, wonke umuntu athi umuntu, "Hayi, mina ngiyi, mina angiyi, mina ngibhizi kuza abantu abangani bami lendlini." Eh baba, labangani bakho ubazi, mhlawumbe ngelanga uyovukelwa yibo, mhlawumbe izilwane ziyongena ngapha makuyiwa le kuyovuselela ipower, athi umuntu, "Angiyi." 22 sekubuya le noma 24, athi umuntu, "Hayi king, mina ngibe nephupho elimbi." Ha, walikwazi ungafiki iphupho elimbi mos, ngoba besiyovuselela amandla nje, wangabika ngisho ukubika, wathi awukho ukubambisana. And izingane, ngiyacela emakhaya zibambisane nabazali bazo. Mntanami, lapho ukhona, uma wakho uNkulunkulu wakho wokuqala, ubaba wakho uNkulunkulu wakho wokuqala. Hloniphani labo bazali benu. Manihlonipha labo bazali, isibusiso sokwehlela phezukwenu, senizokwazi nokuhlonipha umzali wakomunye umuntu, ngoba nihlonipha umzali onizalayo, senizokwazi ukuhlonipha nabazali abanganizali but abakwi-age yama-parents wenu. Ingakho kuthiwa yonke lento begins at home. If inhlonipho ikhona la ekhaya, sokwazi ukuyibona ngaphandle. Kuthiwa mina uKing Bhaka, and ngiyanithembisa, bethanda bengathandi, mina ngiyohlale ngilwa nemimoya, ngilwela nini. Akulula ukulwa nesilwane. Ke ngibabona abantu ecabanga ukuthi isilwane into yokudlala. Akululwa nesilwane. Isilwane uthulwa naso, sibe sisebenzisa lo muntu esesingene kuyena ukuthi yena angakulaleli. Wakwathi abantu uyabalamula, ubone bazolimazana, bavele bawuthatha umbese bawuhlabe kuwena olamulayo, ngoba uthi uyalamula wena. Labantu abasizayo sebevukwe imimoya isiphezulu, and imimoya isifuna abalimazana ukuze omunye afe, omunye aboshwe, kuphele ngabo bobabili. Wena uzobalamula, bavele bawuhlabe kuwena umbese, uvele kufe wena. Yini? Uzongena phezu komuntu, isilwane sesiqedile ngabo. Nala emalini khona izilwane eseyiqedile ngempilo yabantu, khona izilwane eseyiqede ngabantu, zamba umgodi, abantu baze baba kuma overdraft empilweni yabo. Umuntu uzofuna usizo, ufuna uqala uyophesha lo yamgodi osuvuleke empilweni yakhe, ivulwa zilwane, osekuyi overdraft. Qala uphesha umgodi, mawuqeda ukuphesha umgodi, woza-ke manje kwisurface, sewuzolwela yena-ke manje ukuthi akavuke ashayine again. Impilo eliwayo, ngoba khona sebethi bangingcwabile. Sebenze ngikwenza omkhulu kakhulu mina, kodwa uNkulunkulu uyongibonga emazulwini. Ngiyobongwa mina ngelinye ilanga, ngoba iqiniso engilimelayo, ngilimela iqiniso kuze kube sekugcineni. And amandla ami, ayikho indlela lemhlabeni angazidemonstrateanga ngakhona. Ayidemonstrate ngokuthi mina ngikhuluma izinto zenzeke njengoba zinjalo. Zonke into engangizisho mina, zonke, namaholi mina engibalwelile, mina ngilwela abaholi, mina ngalwela amabandla mina. Bazofakaza abanye, impi eyagcina iphuma ngami, laba bethuka uNyazi, bethi libize ngoNkulunkulu, ngithi mina kufanele ikhonto enjalo. Umuntu owayelwa noNyazi wagcinelwa nami direct, kodwa ngathi kuzogcina mina, nangampela wagcina liye kuNyazi until to date. Kwasho mina, kubani mina kanti? Kwasho mina, wagcina liyeka nje until to date, ngoba ngathi, lalela-ke manje, sesizogijima ngale ka-spiritual, ngenhlanhla leya spiritual. Ayifune imfundo, ayifune degree, ayifunani, ifuna nje ube namandla wokulwa nemimoya, ube namandla yoku-understand ugcobo nobizo lomuntu. Ngayilwe lento, ngingene kwezepolitiki zibambene ngehluthu, ngifike ngisho ngithi kuzoba nje. Ngingene kubelaphi bendabuko, kudideka abantu, ngifike ngisho ngithi kunje manje, ngithi kunje manje, engiyishilo ifike yenzeke. Nabasuke bethi bayangivukela, kodwa mase bewabona amandla ngogcobo lwabo, bakwazi ukuphinde bazehlise. Ngeke uzehlise ku-17, ngeke uzehlise ku-17. Futhi nami ngeke ngivele ngivume umuntu ekade ngimbonga ukuthi mase ngimvuma umuntu, ngimvuma ngoba sengibona ukuthi ushintshile ngempela. Sho mina uKing Bhaka, impi yami mina ngilwa nezilwane ezilwa nedlozi lakho. Engathi wena ungafunda ukubekezela, ngoba impi yelwana incane, ngoba isike singenile ebhenki lakho yaqeda, isuke seyingenile emndenini wakho yaxova, isuke isingenile ey'nganeni zakho. Ezinye iy'lwane uthulele ekamelweni wena, zibe ingene ey'nganeni zakho, ziyolala ney'ngane zakho, ezinye ziyovala iy'nto zey'ngane zakho. Kulo muzi nithi nilele, anilele nodwa anymore, not anymore. Ekamelweni ubaba benoma babanga into encane, into encane bengathi konakele emhlabeni, ngekuphinde bazwane, ngoba khona beke kwathi qhu, ivele activate-ke lento. Khona bathi beziyithandani belele phakathi kwabo, indoda ngapha, umama ngapha, phakathi kwabo kuleli silwane phakathi kwabo. Uma bethi bayathintana, isona esivimbayo isilwane, uvela usinde umzimba kulo, kube ngathi lo thintayo waze wanesicefe namhlanje. Yilento iyamenza kube ngathi ayifi nesicefe le ndoda, ngoba sekukhona umoya ophakathi obahlukanisayo. Kuye kuyugcina uwina lo moya, agcina omunye lala phansi, omunye besembhedeni. Lapho kuyanyiwa ke kuloyo muzi lo. Kuye bagcine belala ngokuhlukana ngamakamelo, omunye bese kameleni elinye, omunye abe kwelinye. Lowo muzi ke baba, inkinga ozoba nazo lowo muzi. Kusewona umuzi loyo, kusewona umuzi. Even idlozi lendawo lifuna ukusupport idlozi lalendlini, alikwazi ukuthi lisupport, because uma lisupporta kumele abantu baficwe bemoya munye. Lana ikati negundane, sekukhona isilwane esi in charge. Uzwe isicabha sivuleka kle, siyavuleka ngathi khona umuntu ozomuzwa nozombona. Uzwe ucithisa amadlebe ukuthi uzozwa kuthi nya, uzwe izige endlini kuthi cathu, kuthi cathu, uthi hayi, lo muntu uzoqhamuka la, kuthi nya. Hey, liyabhubha kulomhlaba khona. Mina King Bhaka manje ngiyayazi lempi. Uzwe ngqongqozo emnyango kuthi ngqongqongqongqongqo esicapheni, ngqongqongqongqo esicapheni, ungabuza ukuthi ubani loyo. Wovala umlomo, uyithulela, ulalele nje. Uzothi uyezwa kuthi nyathi, kuthi nyathi kokunye, ugcine ngqongqozo, uthi uyezwa isihamba phezu kwendlu into. Uthi uzwe lokho, nanka amakati ngasewindini, wa wa wa, konakele lelo khaya. Niyathanda, nithanda, niyangidinga mina. Ila mandla ama ekwazi ukuyidemonstrate khona. Mina ngizile ukuzodlala la mina lemhlabeni, angizile mina ukuzodayisa iwasho lemhlabeni. Ungibheke kahle, mina angizile lonto, mina angizoganga. Mina ngizolwa nemi, ngilwa nemimoya. Isilwane mawulwa naso siyamyeka umnikazi waso, sishiya insizi kuyena, abe goqwa insizi. Sizolwa nawe olwa naso, ngoba ususichallengeile. Khonto enjalo mina ngiyanithembisa. Mina njengoba nje ngithi 21 December zonke indlela ziya kumakhanakhana DM, nginitshela. And into engizoyenza manje, from next year sizovula ukuthi umuntu abe nelungelo lokuvele nje athi, "My king, ngiyeza," ayiyele yena emakhanakhanda dam, afika aphonse imali emhlophe ngokwemvumo yethu, aphonse, sokuxoxa kodwa mhla ka-21 lokho, aphonse imali emhlophe, ngiyise esigodlweni mina, ayikhele amanzi, ahambe nawo, afike asebenze ngezinga eliphezulu, alwe nemimoya, ngoba idlozi lakho funa lidlala iqhaza lokuletha imali. Lokhu kwelwane funa likushiyele kuthina, silwe nezilwane thina ezenzani eyivimba impilo yakho. Umsebenzi wethu lokwemali idlozi lakho, so siza idlozi lakho, ngoba idlozi lakho laba kunye nawe singakazi nokuthi siyokwazi thina emhlabeni. Onyanyayo futhi fusek, ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela lemhlabeni, angincengwana, ngoba nemoya mayisifikile baba ikuncengi, ikufaka ngempela emotweni, ikuxoshisa ngempela emsebenzini, ngempela emsebenzini uxoshwe, ikulambisa ngempela, ayinanembeza imoya lezi, zikulambisa ngempela. Mina ngilekelelwa zingqinamba engayinqoba before ngibe la ngikhona. Ngeke ngibabona abantu mina becabanga ukuthi mhlambe nami ngenza lokhu okoku-actor, ukuthi hayi, khonto engiyoyenza kasibani bani, hayi ke senjalo lokhu uza angisebenza kanjalo mina. Mina nginqoba ingqinamba. Mina mangahlala phansi ngikuchazele ingqinamba engayinqoba. Futhi ngoke ngiyixoxe nje, ngizozixoxa mhla ka-21 lezi ngqinamba. Nakuba ngeke ngiyiqede, but ezinye zazo ngizonitshela ukuthi yiphi lezi ngqinamba engiyinqobile ezingenza ngikhulume wisdom, ezingenza ngikwazi ukulwela abantu. Iziphi? Iziphi? Ngoyichaza, ifuna ngiyichaze sikhona, bekhona abantu, ngibatshele ukuze bakwazi ukungibuza ngibaphendule. 21 December, zonke indlela zima Khanakhanda Dam lapha eKing Bhakanza Dam. Osetshenzwa ngezinga eliphezulu. Phinde kucelebrate ukuthi ke unyaka siwugoqa kahle. Makuqala unyaka asifune inkinga, sobe siyicommand power. Sobe siyitshela imimoya ukuthi makuqala unyaka ka2025 asifune inkinga. Sifune inkinga. Sobe siyicommand. We will command. Sifune inkinga. Okwakho wena, bambelela emphethweni manje. Bambelela emphethweni. Ngiyakutshela nje. Bambelela emphethweni. Shubile manje. Sempini la. Sifuna impumelelo thina kubantu. Asifuni indaba ze-acting la. Sifuna impumelelo enganeni zakho. Sifuna izitha zakho zonke futhi sakhe indaba yezitha zakho. Ayinqotshwe lezinja. Ayinqotshwe lezinja. Sakhe indaba yezitha. Ayinqotshwe lezinja. Ngesizwe ngempatha nawe la ukhona baba ungezwa ngempatha. Ayinqotshwe lezinto. Hawu, lokwasabiswa yinja nje yodwa, uyabona? Emsebenzini iyakuhlukumeza lenja. Uyabona? Emphakathini iyakuhlukumeza lenja. Iyakubhampela lenja. Nawe usuze wazaca wamngaka futhi sakhe indaba zezinja. Samba nawe thina nedlozi lakho. Iba strong nawe. Masihlangene, hlangana kunye nathi. Umhlaba awunjengoba ucabanga. Njengoba ucabanga umhlaba. Nabantu abahlakaniphile abaqedile emhlabeni, kodwa impumelelo nje ibanjwe zilwane. Uthi uyayibheka ezinye zazo, hayi ukuthi khona oyithumile, cha, kwabona kwafa abantu endaweni, kwafa umndeni endaweni, bawuthwebula. Manje seziyaganga endaweni lezinto, nalaba ezabathwebula seziyaganga. Sak lonto siyayibona. Into esifunayo, akuvuka imizi yobaba, akuvuka imizi yobaba benu. Iy'ngane zenu aziyiqhubi imizi la nizoyigcinisa khona. Akunqotshwe, akungena imali ephaketheni lakho. Asilweni nalezi zinto ngokubambisana, silweni. Uthathe umoya uwehlise phansi phansi. Uma uthi uyangifonela ungitholi, ungabi na stress. Mina ongena ebhasini noma etekisini noma emotweni noma ebhanoyini, uze number 44 Rocky Ridge Road makulosithathu, makulosithathu. Ungastresseki nje uthi mina ngimthole uKing, angimthole ecingweni. Mina uze mina uthi hayi, ngizokuza kanjani kuyena? I-address number 44 Rocky Ridge Road, Hillary, Mount Vernon, la eThekwini. NgiseThekwini mina. I-consultation fee mawuza for the first time you 1.5, mawuza for the second time unomakhanakhana oil is free. Ukungibona mina kho gore ezokuvimba futhi sekundaba zegore, sekundaba zegora, kho gore ezokuvimba. Mawusuze nje uthi ngize enkosini yami, indaba zegora futhi sekundaba zegora. Uwo balekile manje, yikho into yokuthinta, ngoba mina mase ngilwa ngilwela abantu, angidlali mina, ngidlali mina. Ngilwela ukufa nokuphila and ngiyalawula and imoya iyangazi. Ingakho bengichaza ngedlozi lendawo, ingakho bengichaza ngokubulala inkomo, ngoba bengibona ukuthi abanye abantu benza amaphutha benganakile. Awuthi ngiveze leyo nto, but ngiyazi ukuyiveza bengiwrong, kodwa ekugcineni bafundile abantu. Thank you. Ngolithetha mina esigodlweni, ngathenjiswa ukuthi abantu singabafihleli lutho. Thetha mina futhi ngisangaqhubeka mina ngichazela abantu into eziyimfihlo, ngoba ngiyazi ukuthi abafani khona aba spiritually gifted. Into encane engishoyo ivele ihambe yenza omkhulu umehluko. Ngiyacela lapho nikhona bandla, ningavumeli uma umoya onixovayo ngaphakathi endlini, navumeli. Nawe ndoda, understand upartner wakho. Mangabe uhamba uya koyichithela naloya muntu, mayekutshela upartner wakho ethi wena ubuye kocheat, musukugoloza umsangano. Xolisa kuyena, xolisa, uthi, "Sithanda sami, no." Endleleni nami ngiyetolo ikhona intokazi engiyibingelelile, kodwa from ukuthi ukwazi ukubona noma ngibingelela, cha, ngiyaxolisa sithanda sami, kusho ukuthi unamandla. Beke naqala nathembeka to each other, ngoba usubonile ukuthi uyakubona. Normally amanye amadlozi mayisekubonile ungathembekile enganeni yabo, awakutshela, vala umlomo nje, sivele isimo sishintshe, kube ne-tension endlini, mase konakala yonke into. Lokutshelayo usuke naye ezinto engafanele ayenze ngokomthetho, kumele akuyeke, akubuke nje. Mayesekutshelile, muhloniphe lo muntu lo, ukuthi hawu, kade mina nginaloya girl. Ubone kanjani? Ngokuthi ukwazi ukubona wena unogirl. Mangase nizwaneke empilweni, uzokwazi ukubona ngisho impumelelo ukuthi ingakuphi, uzokwazi ukubona ngisho izitha zakho zingakuphi. Enye into uyayishintsha ingasebenzi ngendlela enegative, niyishintshe isebenze ngendlela epositive. Bakhona abantu abaphiwe beke nje wathi uyaphuma endleleni upartner, nabesilisa beke wathi lo wesifazane uphuma endleleni, avelezwe, avelezwe. Mhloniphe leyo muntu, ungaqhubeki nento esekutshelile ukuthi uyakubona, ngoba okulandelayo uzoginqa imoto, okulandelayo izilwane ezizokusebenzisa zizokuthwebula futhi zizokuthatha futhi, and ikhona leyo nto, ziyathathana futhi ziyathwebulana. Sinigadile kodwa kusho mina uKing Bhaka. Igama kuphaka, isibongo wanzamba, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi into uphaka udakwe yini, ngingqonde bhuqa bhuqa imizi abafokazana ngothola ulotho lukamentshise thuluza, ngihambi nalo ngifuca ensimini xa muxakile, kusazoshuba, kusengenzeka noma yini, ngumafavuke njengetha ngabane ngunogwajo bhajwa ikhulule kufuka amakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi madoda inyoni kwamihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakali ukuthi la manzi agcwalisa idama qhamukaphi, ngoba kuyabonakala lapho ephuma khona. Zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla asemazulwini. Ngathini mina, bathini bona, kunjani makunje? Wena onyanyayo fokofo, ngoba mina ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kodwa namhlanje sebeyangithanda. Nawe ongangithandi uyoze ungithande, mdedeli wesibhaxu, kusho mina uKing Bhaka. Gcwala ngakufakela. Inamba yami 0798130260, 0798130260. Kodwa ke uma ungangitholi efonini, ungastresseki, i-address nje noma ungavela uthi nje King Bhaka, unje King Bhaka Nzama, izokuletha la. Kodwa beke wathi King Bhaka Nzama Dam, isukusalena ke edamini ke. Kodwa uma uthe nje King Bhaka Nzama, ikuletha la e44 Rocky Ridge Road, Hillary, Mount Vernon. Noma uthi 34 Limba Street, Hillary, yabo. U34 ugaxe egethini elingapha, u44 Rocky Ridge ugaxe egethini elingale. U2 phela imigwaqo ezala. Ukhumbule ngathini? Ngathi ngathenga ama site awu2, ngawudiliza umuzi, ngawuqala phansi, njengoba ubona nanko, yabo. Ukhumbule ngayisho leyo nto, angizange ize ngiyifihle. So ingakho nama address ezala, ungena ngoLimba noma ungene ngoRocky Ridge ngapha, awukwazi ukuthi uthi udukile. Baba yini, angikhulumi kuma inbox ko Facebook bandla, ningadlali abantu, ningavumi umuntu anikeze inamba enye. Inamba esebenza yi-1, 0798130260, ayikho enye. Mawunikezwe impatha ke enye inamba, nawe usuyayifonela, hayi, kwakho ke lokho, bazokuskema ke lapho. Angikhulumi nje kuma inbox nakuma DM, no, angenzi lonto mina. Uyangifonela noma ufike. Masufikile, ngiba khona ngolosithathu, ngibe khona Saturday. Saturday suke siye le edamini likaMakhanakhanda, lapha kusuke kuyosetshenzwa ngezinga eliphezulu. Nginey'ndaba ezimnandi ezinye engizozisho after sekudlule umhla ka-21. Lindelani nje. Thank you so much, bye bye.